mfethu ngiyaphila right? Hey, mkhonza ngihlangana right ke kwenze njani? Khona izinto ezenzekile angisakwazi right? Ngiyaphila kamuhle angasakuboni nje indawo. Akubabuhlelo kwanje. Ethi ngiyangala ukuthi yini le ngizwayo? Uzweni. Yazi ngithola i-call kusisi wakho omncane. Ungitshela ukuthi wena ufuna ukuyibulala. Kuyo yonke into ongayenza ungaze ufuna ukuyibulala mngani wami indaba. Nganoma impilo njengoba uyibona nje. Ngingahleka nawe ngibe right kodwa kahle kahle ngikho right. Ngathiwa ingane leyo uyayibona ukuthi right lena uyayibona ukuthi kanjani akukuhle ukuthi ukhethe ingane because lokho kuzodala ukuthi ingane ingazwani bese kwenzeka ukuthi enye ingane ibona engathi isilima njengami ngizodwa ngani yamhlonipha umzali ingane yangumzali uyahlonipha ukuze izinsuku zakho zande uyahlonipha ungaxolisa abantu ngoba ngabe move along hey you know elentane calling and next hey ngena dwa hey Ngilentwane calling and next That's why I celebrate everything Give me gonga beksenhliziyeni Mami told me thandaza before ulala Wena mfana melufusa ubaba melufunda ukuyithanda ukuyikhandla before uphathe isaka if uphuma la ekhaya uyopanda kuningi okomhlaba hamba ubheka amabala aminjeni yamaphupho ami I did a lot of wrong things in the past. That's why a lot of people tryna hold me back to the past. And I'm still fighting with my mind to get it out. I owe myself now me mele mphumelele. My new charts. ISAHLUKO sempilo yami. They winning me. Ukubalana has been a dream. Jomi, yini? Jomi uqede bonke. Yini uyeka awuzasulala kancane yawu. Jomi, azingishawa ikhanda. Uzingishayela. Jomi uqede bonke. Ungazolala yini? Hawu. Sichijana. Chomi vuka Neli yabona yiyo lento ezodala ukuthi ngiyeke ukuhamba nawe kumnandi unesitefe Neli ayingeke nalapha ngithi uzoba ngcono uyathanda ukulokhu ungivusa wena hayi hawu mngani wami ngithi vuka utshwala bese ucisicetshana nje sincane lese besisela kuphela wasipeda shawa ibamba lathi shawa icabangeli mina mfethu Chomi asawucabangi mani uphuma wakho lale hawu yeke ngalowo uyangimasi yo kathele Chomi yo sikhanda lami lithi ngco lami lishayela ngithi ngisalalela lishayela ngithi ngisalela ngathi ngena lithi yo Chomi masana kumele samsoza into yokuqhaqa hayi cha namanje hayi kodwa idrama ke sesemnyangaka hawu phela abanye bethu sifana sikho that committed encwadini zesikole ngani ukuthi uyavela manje nje into enzima la hayi nawe manje usuwenza ufuna niphola amotha ukuthanda ufunda hayi phela nomhlawumbe ungcono wakhetha ikhozi oyithandayo mina nje hayi yabona nje hayi qonda ukuthini manje mawusho njalo mangaphoqwa abazali phela isimo sabazali bami kade benzilo umama nobaba benzilo so mama ngiphoqeleka ukuthi hayibo abazali bengayenza nokuthi bekhethe into ozoyenza akho nje yenza lokho engakuthandi njengamanje kodwa ke zobona senze njani hayi ngiqhubeke ngifunde hayi kefundeka kodwa ngiyazameka mngane akufani ufunda nini vele ngiyabona lethaleyo mina usengibona ngawe hayi bye.
ngiyayizwa le beat le kodwa pheze. Hlela. Ayiko pheze ngikhuluma nawe alisulele. Uthini manje uthini? Ayiko pheze ngisebenzayizwa le beat le pheze. Mfethu angeke phela mfethu. Kabi nasilabo beat mfethu lokhu usubonke ndoda. Sile manje. Yabo pheze dog if ufuna ukuba ubest pheze you must keep on putting in the work yabo. Put in the work hayi msenzwana ngeke udlala ngami. Put in the work mfethu angikhumbuli mina ngisayine contract with like contract kuthiwa ngizongalala ngisenza usukubonke. No dog uthi ama fans akhalindile yabo. No. Nayizolubonile showcase kwi live yabo. Kodwa sibanisana banikeza ine week ingoma. Fanele ngiphinde ngikhiphe ingoma futhi. Kodwa ke demand njengamanje yabo. Yini singabanikeza ukuthi balalele ingoma ephumile. Uyibonile la ngoma ithini inamba zayo lapha online. Hayi msenzwana hayi udlala ngami msenzwana ngeke. Yabona into ongalala yabo njengamanje. Uyangibuza ukuthi imuphi ubeat la nyama angisakwazi ukuhlanza ipiano noma yini edlala la njengamanje. Afese hip hop yabo pheze uhlele yabo the time ulele pheze. Ispan siyalala ngaleyo nkathi yabo. Ispan masilala ama fans ayahamba pheze. Shithi manje mina angisophinde ngilale manje. Relax uzolala uthi mali phambili esimele sishaya ispan la yabo. Jabula aba fans pheze yabona uqhubeka uthola ama gig yabo yonke lonto le. Ayi awuzame noma lo sibili ubeat khona lo udlala ngemva bese ngaphambi ukuthi udlale lo. Asizoba lideko usuku namhlanje Choma. Yo, kahle umuntu uphilelana. Phila ukuhlaka nje ajikelele usuku lonke. Uyazi kodwa ukuthi mina ngazenza izinto zenzeka. Sabomini enhle phela ayikho lento. Lalela uma wakha nganabo lokucwebe nje njengamabi. Ucwebe? Hayi bo Choma. Ucwebe sesingayithola phela shop lapho esokudayisa khona akhe. Hayi bo Choma sebenzisa lento lesithi thina uchobo. Uma ngabe singathola lento lesi ngiyakwazi ukuthi soyidayisa mhlawumbe sekwi-pawn shop. Ngiyakuzwa ke siyidayisela bani Choma? Phethe mina nje. Wena thola lento le mina ngizothatha kubeka e-pawn shop kalula ungakhathazeki. Uma unazo izinto ezikanje shuthi nesize sipake shuthi nje siyathola 2 bodlela ne-24 kanjalo nje. Mhlawumbe ngingaba ngisho ngaphezulu kwalokho yabo extra. Ngeke phela umuntu ahlala omile yabo nje mina ngicanekile kusaphile nje utshwala bongigazini manje. Kahle nje ngiyaphuma ngiyashona siyaphuza siyafona. Sebenzi wethu ukuphuza kahle sinojika isalary yethu ibhabhala esihlale yabo mina nawe babone ngasasa kacho ngijab ngiyacabanga ukuthi kumele sibhekeke ngizohamba ngelokhuzi lapha yabo nje siyanishanela nje endlini kama vela sazi ukuthi ubani usathile mawuthi njani uenhle mhlawumbe belinganisa noma uenhle benjani mina njani ngene futhi ngiyafuna uthatha into esingayinaki siyakwazi phela ukuthi uyabona hayi Msenzwa iyo ke le ngathi senze ngabo 3 kanje yona ngigcine ngayo ukuthi uyenza ke le ngayizwa ngathi yabona liyahambelana ke nami yabona sure yona liyahambelana nami ke le lokhu ifaka mina angisazi noma ipiano noma yini so ukuthi ngibalesa sipana ke yona laba fesa bazoyizwa yabona ke la usebenzile Msenzwa nabona lo beat lo hayi namandla kakhulu uheavy kahle bona yabona beat lo uheavy njenge Daft Cake heavy uheavy yabona ngiyakhuluma ke la ubanganisile njengama bars khona isdaka yebo ngifuna ukuthi uhlela kushuka hlela lo yezo noma sengena hayi sirecorda le awuvele nje uyikhiphe lo beat wethu be right ngizogibela phezulu kwawo ngama sound yonke into adlalayo la vele ubrand hayi yonke into yabona khona la gonga ikhalayo ilona lenza yonke into vele lefeze konke sekufeziwe Makhi ngila mina namhlanje athi ngiyigovuzele iphalishi ukhona ngikhona sisunjani wena ngikhona Makhi ufika kunjani ekseni ngifika kusebheya holo la endlini ebheya holo hayi ngithanda amabhodlela elihlaza eli-brown ngeke ngazi shame makhelwane ngiyabonga ungicinga hayi ngithanda uzokubheka ukuthi le ngane zisale zenzani lana makhelwane kusale nje badlonywa straight ke kunalokho noma kuyikho hayi makhe yeah
Ngibonga nje ukuthi ngisabi ngiphume ngiphefumula bekunzima ishubile kuba ufikanga ibishubile. Hayi makhelwane. Hayi ngithi angikwazi ukuthi uhambe kahle yini njengoba usuka phaka kwami ekseni. Hayi ngihambe kahle khona. Hayi futhi azilele zidungiselele. Amabhodlela kugenqagenqa phansi. Hayi ingane makhelwane. Delo wazi futhi okwami nje nkosami. Hayi zinceda umthandazo kodwa makhe. Ngithandazile ngikhathele. Isiguqo nje asibiza umakhelwane nje abathandazeli labantwana. Kade ngangikwenza lokho angisasenza. Hayi khona into engisizayo. Hey makhe. Ngoba ngempela nje lento abayenzayo ayikho right. Enhle kuphela ingane lana makhe. Hayi lena nje hayi. Nayibone nakusiswayo. Angazi noma zaphamba nesibhedlela lezingane. Mhlamba kuyona yalekhaya. Makhelwane. Awusiya. Hayi impela ngibona. Umuntu abangene ngangisiza ubisi lwengulube lunjani manje? Hey makhelwane angikaze ngizweke ngalo. Kodwa ngicathi uxutshwa nento ethile bese uyafaka ke etshwaleni. Kuthiwa hayi impela ujuqu umuntu uyayeka. Futhi ungazama nalo ke makhe lizame mabesho njalo bethi liyasiza. Hayi kunengulube ezele ngale kumagwala ngizoye ngifuna. Ngikhathele manje. Mangihlule njengabafazi nami ngihlule ngizamile. Uyayibona kube khona okwenzayo. Hayi makhelwane. Abona kudliwa ngisho ukudla utshwala nje. Eyilingane. Nalolu uzophelana ke lo mngani wakhe ayibandla. Hayi. Abo mase kusuke lona nje eduze mhlawumbe ingane yami ngalunga kuphinde kube ingane emakhelwane. Iyona nayo ifuna ukuthandaza abayindeni. Leyo ngoyibamba kanjani? Kodwa wena ngakubona ngathi uthanda ukuba namandla. Hayi sisathini makhelwane? Hayi wena ngakubona hayi wesibambiswa mbithi wena. Hayi ngangibona uyabulala makhelwane. Hayi bothi uthi wafa phela. Hayi yazi hayi ngase ngibona ba imoya iyaphuma hayi ngizwe nomchamo uthi co kancane. Ye makhelwane. Hayi lengane yakho imani ithi hayi nje ayiqeda ngayo. Hayibo ayisanembeze makhelwane. Hey makhelwane. Sengibonga nje ukuthi uzongicinga ntombi angilambile ka. Hayi ngibona noma zamthabile. Awuqhubeke makhelwane kulungile. Hayi ngibongile ntombi ngiyabonga. Abagcwala ngayabona ke kodwa ke le manje ke le. Yabona umsizana. Yabona mina ngiyibhekise kubantu abadlule ebuhlungini abantu nje abangenabantu. Hayibo phezi. Zama ukuthini sho ukuthi wena amafenzi akho agqugquzela ukuthi abesingi nje angabi namuntu. Hayi musu ngithatha kanjalo umsenzwane. Abantu bethi bayetheka la ngaphandle yabona bayadinga ukuza umculo yabo. So le ngiyibhekise kubona. Yabaduduza. Ududuza kahle kahle. Ududuza ya. Sengiyakuthola. Yabona seshaya nje ngamanje. Othi ngizwe ukuthi yazi ichomi sometimes empilweni uyaye uhlale nomcebe endlini buka nje iwashilama wakho namali ukuthi kusikhosele malini yabona nje silimo unathi lo bese sizophuza kuyena la isiphuphu sokugcina leso sibhizi ke thina sishiswa ilanga njengamanje sihleli ngaphandle ngabe sihleli naye hayi yabona ke mngani wami sidlu life le manje la sesiuchapuna ngethi sifonike manje siyaphindela siyobheka ingubo sishanela kwasana uyabona kumele sishanele kwanayo umama kade wafa lo asingekho emshweni bakhe manje uyasiphazamisa ayihazamisa kwasana mngani wami lo futhi ke nje mina akangifuna nganokuthi ngisho ngathiwa mngani wami uthi manje siyomqedela uyamfuna yini wena angifuni nami phela ngifuna ngaya asiqede qeda ngesicathulo asiqede ngaya asiqede hayi Hayi bomngani uyapi ngempela ngoba namhlanje ngithatha namakhasi futhi uhamba wedwa. Hayi bomngani ngiyakuzwa ukuthi ke akuyona into oyithandayo kodwa mngani ungaze uhambe isikhathi sokufunda. Yabo nje ngiyakubona ukuthi ufuna ngifile kahle kahle ngizizwe ngingcono. Kodwa ke ngiyabonga ngalokho mngani wami. Kodwa right afuna kancane. Hayi bomngani imfundo iyo yonke into mngani futhi ayikho ngakuphuca yona. Hayi. Mase uzobaka i-motivational speaker sis. Hayi bomngani. Hayi bo. Bese ngimbulala izolo siza nomakhelwane. Makhelwane kanandoda hayi. Silandela imizi yabantu, imizi yabantu. Thanda kumakazola. Hayi, mina ngimamula ngophanda nawe kanti uzothanda indaba zakhe sola phamba ayifafaza umhlaba wonke ayifafaza akuyena umuntu ukuthi thina siyiphuzile utshwala sijike nelanga lishise asinankinga nje awu ngiyachazela nje indaba yakho ngadini le ngayithola
awungayithola ehlane awuselokhu ungayithola Siyami awunganqoba zonke izimpi ayi ilento ngiyithola ehlane haleluya hayibo ukuthi phela ngeke ngalibona nangosuku lokuqala ngathi ukuthi nangichaza lapha ngosuku lokuqala ngiqala ukunibona ngaphinda ngizwa nomsebenzi wenu hayi khona impela ndiyawushaya siswami manje uvele wena ungene nje uba uthe ngena siswami manje ungiphazamisa ngiphe kwaBeat lana ngiyasebenza njengoba sengichazile ngathi ngiyaxolisa bakwethu ngiyaxolisa Msenzwane yabona abantu bakho Msenzwane mina ngizosebenza wabona Msenzwane ngiyithanda ngibhizi ngiyasebenza la vele ngiphazamiseke yabona njengoba singene egiyeni yabo ngiyithanda Msenzwane awube nomthetho Msenzwane le studio Nganje nami ngizomqondisa leyo nto face my sister is isinto ngixolele bandla kodwa nami phela bengingathanda ukuthi mhlambe ngizoba yiphathi mhlambe ngingacela ukuba yiphathi kanjani but iphathi indlelani Ngoba nami phela ngiphiwe ithuba mhlambe lokucula kanjalo. Mhlambe ngiyakuthanda into engayithandayo le kakhulu music. So bengicela ibandla ukuthi ngithungiphi isikhathi. Asiphazamisa simple face unalo ikhono lokucula yabo zonke lezo zinto but akusiwo wonke umuntu face talented nokuculayo ozokhona ukuphumelela dume yabo yonke lonto le. Kona lizwakala kodwa manje futhi nakhona face asiphazamisa sesipana la njengamanje yabo. Ningoma kumele iphume face yabo abantu bayayifuna now I think ufike nangesikhathi strong lokho nje ngawusho yabo. Njengoba sengixolisile ngeNkosi yami. Ushamu kumculo. Kahle kahle nje ngasho nami usingishayela wonke. Khona la usungangithatha ke kancane. Senzwana ngiyamdinga lo muntu lona vele ngimfithe. Face hayi manje bese sipanele ingoma face siqede bese umuntu wakho mbona ngenkathi. Kodwa azile senzo bengizocela ukushiya naye i-USB yami ukulalela kancane uma uthola isikhathi then wena uzokusungisa ide lakhe. Okwamanje ngisasipana my sister mhlawumbe ungabuya ngelinye ilanga yabo. Njengoba sengishilo manje ngiyacela uma uthola isikhathi. Hlela face. Ithini manje dog face sikibele pheke span face. Usebenza kanjani ukhona Nibe right ke? Akusebenzeki Msenzwane. Face sikibele pheke span. Ayikhenza la. Uthe uri. Izinto zithi abathutha ngiyahitha belunga thandini uthande ngiyahitha uthande ngiyahitha belunga thandini aisha belunga thandini kushiwo hlela uvela uthatha ufake kiswe uthande ngiyahitha uthande ngiyahitha Ngathando Yebo. busy lapha Ngibhizi ngiyaneka la ngiyeza kodwa kancane. awuvele ngalapha phela awusho-ke kunenkulumo ekhulumile la nganginike ukuthula Thula. Kunjani? ubuqonda ukuthini uma uthi wena ukuze uthole yonke into oyifunayo ungavusa nje idemoni uqonda ukuthini Waze wangithusa hawu bengisho nje ngalesa sikhathi. Kodwa ke phela into nami mfethu into uma uyifuna yabo kumele nami ngizame ukuthola ithuba yabo lokuthi ngithole ithuba lokuthi ngivele lapha ku-VTT Records izinto ezikanjalo ya. utheni music producer nithi ubani Senzo uSenzo yena ubukeka umuntu nje yabo umgwaqeni umuntu right kodwa ke mina ubukeka ngathi like afuna ngisho nginika ithuba yabo nje lokungilalela izinto ezikanjalo. hayi bo mhlawumbe ngoba akakujwayele ngathi right nje ubhuti right
Mhlawumbe ngimthola ngasona isikhathi esi-right ongazi. Kodwa-ke ngiyacabanga khona iso engicabangayo. Qhamuka nani manje mngani? Angixoxele. Uyabona lo hlelo lo abanaye lapha e-studio. Yeah. Wangibuka nje yabo partner phezulu kodwa Bese nibukana nohlelo. Chabo, hawu angikhombisanga umnika phela lo attention le kodwa le studio ke. Na hawu ngathi ngichazela nje ngiyaxoxa ngani hawu yini. Kodwa ke phela yabo hlelo. Yena Hayi, mawusho njalo uyayithemba? Yeah. Ora mana ke msenzwana mfethu ngiyakhala ngawe msenzwana. Yini Ngiyakhala ngawe msenzwana. So far ukuthi manje inkabi yami hlezi ula eduze wami yabo sihlezi sendaweni iraso yami. Sure. Manje bethi ngiphoxile mfethu. Ngisabathengi nami yabona ngithatheke ngisho ukuthi yo msenzwana la uzomfaka ku record label lo muntu lo yabo. Usungaze umdedele hambe ngaphela. Ngiyafuna futhi lo muntu. Akusikhona ukufuna bengithi ngibuka ikhona isidingayo yebo lonto leyo. Oh sure. Manje ngiyabuka ukuthi uyamdedela ngempela. Fethu abantu besifazana yabo fethu la besitshintshe ngamanje empeleni kwetenzo unenze fethu. Kanjani manje ungitshela ukuthi shoda ngamalokuzana ama female vocalist manje? Fethu ayingeke fethu. Into yabo fethu inkinga engisanazo kwamanje thubona fethu hey. Safuna ukuthi uma kancane ngizothela izinto kuyimanje unenze fethu yangirecognisha fethu ngitshela idore yonke lo nto le. Awu mfethu manje ngicela lo wayefone lo. Ya yakho liyatheni yafethu wena fethu sifanisana nomuntu omnandi. Mana ke mfethu msenzwana hayi msenzwana mfethu mina ngiyakhala kahle wena msenzwana wenzani kahle ngalokhu uthi ayifuni le gender le uyarekhodisa la noma uyamithisa. Ngena la. Yemathi? Hawu. Ngena. Uyazi mathatha phi la abantwana? Hayibo. Ngiyathatha le story bakuzala labantwana. Hawu. Abantwana Izindaba zakho ndozodlambala. Hayi bakuhlaza makhelwane bakuhlaza Hlela. Eyo Nick. Hey msenzwana. Hamba nje Nazo msenzwana. Hey, efethu walale emini kanjena fethu. umsebenzi yakho ngithi. Fethu usalele, ayibo, usalalele le nkazi leya. Vele nongalala vele ngijwayelanga mina yibolo nje lethi wangilalisa vele ngenxa yengoma hayi. Mina ngiyangihlula ke lapha ngithi ngiyazama ungibona ngeze ngathi ayazi nasi ngivele kushayela iround la yabo. Ngithemba ukuthi angibizele uzocula ngeke ngicule kwanele. Relax namhlanje soyirelaxela nje. Uyakhuluma. Kulezi la computer la. Hawu uzogule phela njalo ukubuka lezi zinto imshini le naye.
Yabona Akukho right. Singisho manje naku sengifica usuleleke la. Hey ndoda ngiyacabanga ndoda ngicabangela ngiyabuka ukuthi ikade ngagcina ukwehla ngoba sengicabanga ukwehla bona Cabanga uyale emakhaya. Lokhu ngasuka phela ngizofuna umsebenzi yazi ngifikile manje dololo angisabuyile emuva ebolo nto leyo manje angifuni ngize ngigunywe itheku yabo lonto leyo ya khona umqondo omuhle kodwa manje yazi ngiyinsuku zebhisi phela lezi hayi ndothi umwehlo uyale lokwana kuhlezi kubhizi kwena umsebenzi wami kuyasetshenzwa hayi maye vele umwehlo uyale umuntu oplan kohlala isikhathi esingakanani mhlambe kuba isonto noma ukuthi yabo lonto leyo angekufani angeze kufani yabo manje ngithola incingo la yefoni makasabele uthi kanti usabuyi ngasho ukuthi angizobuya dala yabo ngilentwana ekhulling in the next that's why I celebrate everything give me konke bekusenhliziyeni mami told me thandaza before ulala wena mfana mele ufise ubaba mele ufunda ukuyithanda kuyigandla before ubazisaka iphuma la ekhaya uyophanda kuningi okomhlaba hamba ubheka amabala aminjeni yamaphupho ami I did a lot of wrong things in the past that's why a lot of people tryna hold me back to the past